siqale verse number 9 ethi-ke ukuhamba ekukhanyeni. First John angazi ngapha nakuthi ngiyizwe bethi uJohn umncane. Mazi uJohn umncane kodwa lo First John ungabela yana musubheke esambulweni. Ngiyazi ikhona imphele uJona oqala isahluko sokuqala indima yesihlanu. So until verse 9 to verse number 5. Isihloko besithi ukuhamba ekukhanyeni. Besithi-ke nanti izwi esalizwa kuye sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya ubumnyama abukho kuye nakaye. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sisahamba ebumnyameni singamanga asezi iqiniso. Kepha uma sihamba ekukhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Masithi asinaso isono siyayikhohlisa neqiniso alikho kithi. Uma sizivuma izono zethu thembekile kulungile kuba sithethelele izono. Asihlambulule kukho konke ungalungi. Masithi asonanga simenza umhlambi manga izwi lakhe alikho kithi. Abengikhuleke bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siza kuwena kule nkonzo ehlelile. Baba bewazi ukuthi ngalesi sikhathi kuzokhulunywa izwi. Ngivumele nami Nkosi ngilalele ukukhuluma kwakho. Izwi lenze Baba liqale kimi uqobo ukuze Nkosi wenze umsebenzi. Usisala abantwana bakho bonke abakhona la. Usibiyele sonke ngegazi likaJesu. Baba sikunikeza udumo. Khuluma Nkosi silalele. Thatha udumo lonke lokufanele. Wena ungumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, leli izwi esizokhuluma ngalo elikhulunywe uJohane ekhuluma nabazalwane. Nanti izwi esalizwayo sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya. Haleluya. Amen. Nokungayimisa nje. Nanti izwi esalizwayo sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya ubumnyama abukho kuye. Ngoba iqiniso bazalwane liyenzeka sihlale ebumnyameni sibe sithi sekukhanyeni. Haleluya. Kanti iqiniso alikho kithi. Uma umuntu esekukhanyeni uyabonakala. Bonakala umlomo engawuvulile. Bonakala engazange washumayela. Bonakala nenkambo ayihambayo. Abonakala nangendlela agqoka ngayo ukuthi lona ungumntwana kaNkulunkulu. Bakubona abantu abayibiza ngokuthi basekukhanyeni kanti bona uqobo bahlezi kumnyameni. Uma umuntu edla isono ngokuvama akasidleli ekukhanyeni.
usidlela ebumnyameni kodwa sona uqobo mase sidlile simveze ekhanyeni. Nanti izwi esalizwayo silishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya ubumnyama akukho kuye. Bazalwane sikhonza uNkulunkulu osekukhanyeni elithi izwi akalali akozeli ngoba lapha hlezi khona ubumnyama akukho. Uma singabazalwane sifisa ukuthi ma sificwa isikhathi esifica umama sihambe siyohlala naye sidinga ukuphuma ebumnyameni. Angazi ukuthi ulalela lenkonzo ibuphi umnyama ohlezi kubo. Kodwa wena uhlezi lapho phansi uyazi ukuthi zikhona izinto uNkulunkulu angayifuni. Uma sithi singabokukhanya sidinga ukusuka ebumnyameni. Masithi sinenhlanganyelo naye sibe sihamba ebumnyameni sinamanga asenze iqiniso. Umuntu onenhlanganyelo uyaphuma ebumnyameni. Khumbula ngikhathi ezedlule kwamenyezelo emsakazweni kuthi othisha ngicela uthisha uma ikhona la kodwa khona la kwenza ngapha kuthiwa othisha balala nezingane zesikole. Umzali uthatha ingane ekhaya ayise esikoleni athi uyisa umzali ozomkhulisela ingane ngokwemfundo. Thisha bona intombazane noma bona intombi afanele alale nayo. Kulula nje ukuthi uma esekwenzile lokho akhiphe imali athi umntana hambe uyosikhipha lesisu ngoba mina ngiganile. Kodwa ngesikhathi esenza ubumnyama enganeni eyikhohlisa engqondweni yakhe wakhohlwa ukuthi uganile. Lepha uma sihamba ekhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye. Uma sithi asinaso isono siyikhohlisa neqiniso alikho kithi. Uma sithi isono asinaso siyikhohlisa ingakho umzalwane kumele ukuyihlambulula usuku nosuku. Ngoba endleleni bazalwane sihamba kuyo kuney'nsuku ezisithelayo. Bazofakaza omama ukuthi uma benefenisha ekhaya bathatha indwangu bathatha upolishi bayisule. Kodwa ekuseni uma sebevuka bazoyesula futhi kubonakala iy'ntuli. Zivelaphi iy'ntuli kade kuvaliwe emnyango namawindo evaliwe. Impilo yethu bazalwane simele ukuyihlambulula usuku nosuku. Masithi asinaso isono siyayikhohlisa neqiniso alikho kithi. Sisevangelini elibi noma sisesikhathini esibi bazalwane la kuthiwa uma umuntu emukela uJesu izono seyiphelile. Uma kuthiwa izono ziyavunywa kuthiwa kuhlukunyezwa abantu. Kodwa leli vesi lithi simelwe ukuzivuma izono zethu. Haleluya. Ngoba kuyingozi ukuhamba kunento ekucindezeleyo. Kuyingozi ukukhonza uNkulunkulu kunesono esibambile. Kuyingozi ukukhonza uNkulunkulu kunento ehlezi kuye yaziwa wena wedwa. Othi noma usufa kwazi wena wedwa. Iminyaka mkhula masisemncwabeni lomunye umama phethe ibandla elikhulu. Mase kufanele afe lo mama akusavumi ukuthi afe. Abambonayo ke bathi umzimba wakho usuphuma nezibuko. Yakhuluma emlonyeni kodwa akusadleki. Wafika intombazane emncwabeni ingane yakhe. Sebuye emakhazeni akingane bani bazalwane njenze lapho. Buye emakhazeni laqhuma ibhokisi. Qhuma ibhokisi bathi bagijima babheka. Bamfica uvula amehlo. Uyanyakaza umlomo sakhulumeka. Yafisa ukukhuluma. Isikhathi sokukhuluma sesimedlulile.
yathi ingane yakhe yamazi umama khona into abeyisebenzisa ukuze enkonzweni. Uma sithi asinazi isono siyayikhohlisa neyiqinisa likhohlisa. Bazalwane simele ukuhamba ngomngcwele ngoba uJesu uyabuya, asimazi ukuthi ubuya nini. Engabuya sihlangene lana, engabuya ngikhuluma uma nami ngingekho emngcweleni ngizosala. Kodwa abantu bamele ukuhamba bese eqinisweni. Into edabukisayo yileli vangeli namhlanje ekade lisho ubaba hlomane lapha phakathi kwethu futhi ivangeli lokhi. Ngoba ayisekho into ekhonzwayo namhlanje ngaphandle kwalezi ikhiya akhuluma ngazo. Ngaphandle kokuthi abantu beyinwebe. Athi uma umuntu eme lapha phambili asho aqala onyaweni azophuma phezulu akutshela impahla ayigqokile ukuthi yamalini. Athi uJesu ngeyikhathi zokugcina abantu baba ngabayithandayo bathande nemali. Besifanele ukuma evangelini zithi zenzeke izinto zasezweni kodwa sime kulokhu uNkulunkulu akushiloyo. Yathi ngani ngiyazi mama bethi manje enkonzweni bekhona indawo adlula kuyona. Yasithi hlabelelani bazalwane iculo lithi mahlanzwa ngani negazi likaJesu. Hlabelela abazalwane kubonakala emnyango ungenisele lihambe ligxumadxuma. Hambe ligxumadxuma isele. Amen. Laze lazofika ngasebhokisini. Malifike ebhokisini lakhama amasi. Ingane yathatha uthi yakhala amasi yagcoba unina amashiyeni nasesimoto. Emva kwalokho wathula esephakathi ebhokisini. Ngoba khona izinto esizenzayo ezaziwa yithi. Uma sithi sihamba ekhanyeni, besimane sambiso kaJesu. Haleluya. Khona izinto esizenzayo emasithe. Khona izinto esizenzayo abantu abangazazi kodwa uNkulunkulu uyozembula ngosuku olufanelekileyo. Uyokwenza njani wena ngosuku lokulala kanti ungahambi ngendlela efanelekileyo. Masithi asinazi isono siyayikhohlisa neyiqinisa likhohlisa. Kodwa uNkulunkulu wethu wathembekile futhi ulungile ukuba sihlanze. Asenze bese ngathi asonanga asigeze asuse izono nalezi esiyifihlile. Into ofanele siyenze lesikhathi namhlanje ukuza kuye. Haleluya. Hamba lengichazele indaba yesono. Yabona uma ukhuluma ngesono thina abafundisi isono sinaso kwaZulu asazi isono kwaZulu. Kodwa into esiyazi kahle kwaZulu ihlazo neqhiqo. Amen. Yabona uma umuntu ekhuluma ukuthi ayifundisa kunasi isono. Athi angibulala umuntu angibhemi angiphuzi ngakho kunasi isono. Ngoba asiyazi asiqondi kahle indaba yesono. Kodwa kumuntu wamaZulu umtshela ukuthi ihlazo leli ubesenyele emzimbeni kuba khona into abawuhlevane adede kulento. Masithi asinazi isono sayikhohlisa neyiqinisa likhohlisa. Nizothi bazalwane simele ukuhamba endleleni sihambe emngcweleni. Ngoba enye yezinto esiphazamisayo siyakuthanda ukukholwa nezwe ngapha siyakuthanda. Namhlanje lethi ngena ekukholweni. Abanye abantu baprofitha. Ngicabene nakho. Saprofitha umuntu uhambe bese sesiyoqedela ekhaya. Mawusufika ekhaya sekise esigodleni asisebenzisa. Kodwa lapha nebandleni waziwa njengenceku kaNkulunkulu. Masithi asinazi isono siyakhohlisa. Neyiqinisa likho kithi. Kodwa masizivuma lezi zono uNkulunkulu wethu uthembekile futhi ulungile. Ngoba luyeza usuku ukuhamba kwethu kuyoveza obaba. Mama seyiqedile indima yakhe. Alelihle lithethe ngomfakazi sebekhulumile abazalwane. Sekukuye nomenzi wakhe noNkulunkulu abemkhonza ukuthi esaphila ukhonze kanjani. Sinokudlala abazalwane.
sidlala siphakathi enkonzweni. Bible lithi uMoses wayesentabeni noNkulunkulu. Wahlala for 40 days. Ehlezi entabeni uNkulunkulu emnikeza imiyalo ukuthi laba bantu noma isizwe sakhe sifanele ukubuswa kanjani. Simkhonze kanjani uNkulunkulu. Kwajika bona laba abethembile no-Aaron wayemshiyile beno-Uri. Kwaba yibona bavumelana nabantu ukuthi kwakhiwe ithole ngoba namhlanje sinabantu abafuna ukuba noNkulunkulu ababaphatha ngesandla. Kunethe kungadumiza noma bekhona into ekhoshozayo lapha phansi umuntu agijima athathe peanut butter ethakazele akhothe yona akhothise nezingane. Siyinkonzo ka-peanut butter namhlanje. Ngoba uJesu wethu simbona sengathi kanawo amandla. Uma sithi asinaso isono siyayikhohlisa neqiniso alikho kithi. Kunethe mashanje agijime anivulele efrijini bethi peanut butter uzanapha sikhothe sonke. Sokwaba nesipuni sokukhotha. Ngoba ithemba lakhe lo muntu limle peanut butter kodwa. Sinamakhola amanjani lawa akalela uNkulunkulu na? uNkulunkulu uyasazi usaze singakazalwa. Wabona ukuphila kwethu kodwa thina siyamgabaza. Uzobethi hayi phela uNkulunkulu uyabheka. Ubani ongabhekela uNkulunkulu? Umuntu ebebhekile useseswini sikamawa. Umuntu obhekile ungakakwazi ukudla usafuthwa. Umuntu obhekile ulela amadimoni ehlasela akubheke uNkulunkulu. Uzothi uma usuhambe eminyameni usuthi uNkulunkulu uyabheke. Ubani wena ongabhekela uNkulunkulu? Masithi asinaso isono siyayikhohlisa neqiniso alikho kithi. Ngizothi bazalwane uNkulunkulu akasize nakulezi izikhathi zokugcina. Sibe eqinisweni. Simkhonze uNkulunkulu sengathi ingqondo yethu kayiphile. Bebuza umakholwane ukuthi kodwa ngisuwabanjani sokwaphenduka wathatha uJesu. Ikhanda lakhe ngathi alisathathi kahle. Kanti uyazi ukuthi kunomqhele ulindeleyo. Ngoba abantu abezukuyeka ukuhleba. Thina baba la Mhlongwane. Uthi ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu ngimkhonza noma bengihlebile. Ngoba sinenkinga yabantu abayeka ukukholwa ngoba behletshiwe. Yena mna lapha ebandleni abantu bakhona bayahleba. uNkulunkulu ke wakuhleba inwele. Kinga sibhekene nayo. Nanti izwe sakuzwa simshumayeza lo. Nokuthi uNkulunkulu ungukhala. Ubumnyama bukho kuye. Sizophakamisa uNkulunkulu nasemngcwabeni kamama. Sizophakamisa uJesu osekukhanyeni. uJesu okwazi ukusiza umuntu. uJesu okwazi ukusiza intombi ime ngaphandle komjovo. Okwazi ukusiza umfana ame. Okwazi ukusiza ubaba ame. Athembeke noma ekude la sebenza khona. Athembe uJesu. Ngoba uyazi ukuthi umhlengi wakhe ukhona. Umama ahlale ngisho ubaba ngabe thuse egoli uyomlinda azabuye. Idalo famile lifunekayo. Uma wenzeka ufica isikhathi esinjengalesi esifica umama uzokwenza njani uma indlela yakho ungayilungisile. Idinga ukulungisa indlela isono siyavunywa bazalwane. Ngeke uhambe ukhonza uNkulunkulu nesono. Ngesikhathi ngiselusa ekhaya kungapha enkandla. Ngesikhathi ngiselusa besihambisa izinkomo eDiba ngiphethe uhlelo. Zingene eDiba. Uma zibuya zonke sezimanzi kuqhathela amakhizane ayafa. Kodwa khona inkunzi eyayihlupha eyayiwesaba amanzi. Zazi ukuthi masayingena seziyodiba ezakithi inethi ngathi mhla ibona amanzi ijika iphindele emuva. Izoyihlaba zonke lezi ezayiphendla indawo. Zizongena lezi emanzini zidibe iphume ngalo nasebohlangana phambili sephandle. Umehluko obonakala ngayo ukuthi ayingenanga lezi zimanzi yona yomile. Kuzothi eqeleni uma sezidla amakhizane azogcwala kuyo. Kodwa lezi ezingene eDiba ayafa. Uyingozi ukhonza uNkulunkulu uhleze sonke. Ngoba yiso lesi sono sizokwenza ukuthi uNkulunkulu ungamboni. Abanye bayithetheleka ayina ngehlulela nje.
noNkulunkulu uyazi ukuthi isono sami yini. Sisazoba phambi kwesihlalo sobukhosi. Zilale. Umhlabeleli bayomiswa phambi kwakhe. Bazilande zonke. Haleluya. uNkulunkulu uthembekile uma sivuna izono zethu. uNkulunkulu uthembekile futhi ulungile ukuthi asihlanze. Sengigcina kuke waba nekhehla elisebenza nomfana. Basebenza lapha engadini kumlungu. Umlungu bethembile. Ngoba lento yokuthi wethenjwe kanti wena awuzethembile. Ingozi ukuthi ungazethembi wena. Ngelinye ilanga uma befika kuzo umuntu wemoto ezodeliver inkukhu, kuneyinkukhu eyidayisayo lapha eplazini. Afike umnikazi wemoto athulula inkukhu masinyana asayinisa umkhulu asuka ahambe bayibale ukubona ngathi inkukhu zenele. Kanti inkukhu zevile inkukhu eyodwa. Ziwu-100 nenkukhu ngaphezulu. Umkhulu wenza into elula nje. Nathi esingayenza kulesi sikhathi sanamhlanje. Wathatha le nkukhu eyodwa wayidudulela kunxangisuke bese ezinye ayifake ehokweni. Ayasebenza umkhulu bese ngathi abonakele lutho. Kwashaya isikhathi sokuthi ahamba ekhaya athathe inkukhu yakhe nonxangisuke ahambe nawo ashone ekhaya. Yabona uma umuntu enesono akavumi ukuhlekana naso. Umkhulu la hlala khona uhlala nonxangisuke wakhe ugogoshile. Ngoba isono sinjalo bazalwane. Isono siyamlandela umuntu sifana nesimaku sakhe. Uma nginenja eyisimaku kungabonakala ngayo igijima ingena la ingahamba ishutheka kuzo zonke indawo lezi. Yini ilandela umnikazi wayo. Uma sithi asinaso isono siyayikhohlisa neqinisa likho kithi. Wahamba umkhulu ephethe umnxangisuke wakhe mayifika ekhaya. Wafike bashaya isobho elimnandi nogogo likaNamthuthu. Abuyele emsebenzini bese ngathi kuphelile indaba. Buyele emsebenzini umkhulu afuna asebenze kahle, ngathi yonke into ihamba kahle. Uma sithi asinaso isono siyayikhohlisa neqinisa likho kithi. Wafika isikhathi sokuthi a-off umkhulu abuyele ekhaya. Khamuka umbani osebenza nathi manje mkhulu ngiyacela ukuthi ungibambele. Ngifuna ukuya ekhaya khona lapha engiyakhona nabangani bami. Athi mkhulu hayi mfana ngeke kulunge ngoba mina sekumdala fanele ngiyobona izingane ekhaya. Athi mkhulu ngiyacela please kumfana athi ngiyacela mkhulu please. Angikwazi ukuphutha la siyakhona. Uma sithi asinaso isono siyayikhohlisa neqinisa likho kithi. Athi mkhulu no mfana ngeke awuyi lapho. Hlala usebenze vele isikhathi sakho sokuthi usebenze. Thula umfana athi mkhulu kuzofanele ngimtshele umlungu ngendaba yenkukhu. Athi mkhulu inkukhu yami mfana athi le yaphela wayidudulela kunxangisuke ngalele yalanga kuthi. Athi mkhulu ayi kulungile mfana. Kulungile ithathi off ngizoqhubeka ngisebenze. Usedilazwa isono esenziwe uye. Ngoba kunezono esizenzayo sijabula kanti zizosidilaza kusasa. Sebenza umkhulu kanzima manje isono simbambile. Hayi kube sangathi phelile indaba. A-off umfana ayihambele uma ebuya umkhulu sekhona la ofe. Athi uthi ya-offa umkhulu athi umfana omkhulu ngizocela ungibambele. Athi umkhulu ngabona mfana athi indaba yenkukhu umkhulu kufanele siyilungise. Uma sithi asinaso isono siyayikhohlisa neqinisa likho kithi. Athula umkhulu lento imgqilazi umkhulu asebenza kanzima umkhulu kuphela 6 months. Njalo umethi uyakhuluma umkhulu athi mfana inkukhu umkhulu. Useyazi na ukuthi inkukhu yenze njani. Wathula umkhulu wacabanga wathi no. Ngeke ngiphile ngalekhaya. Ekhaya ngisabazi ngilazwa into engizenzele yona. Yenziwe yimi ngalento. Kwathi behola waya umlungu sekhona isigqoko ngesandla sesimfonyozile wathi mnumzane ngiyacela ungixolele. Kunendaba kufanele ngikutshele yona.
athula umlungu ambuke athi hayi kwathi 6 months ago ngabona umqhubi isibhasiketi athi lamanga ngeke amkhulule ngoba kudinga ukuthi uma uzovuma isono ukhulume iqiniso khona uzokhululeka. Athi hayi ngabona ngenkundla nami sengifike ekhaya kodwa into ayizwakali kahle. Athi nomzana ngeke ikuku yakho ngahamba nayo ngayo yidle ekhaya. Ngakho ngiyacela ukuthi kule mali ongiholela yona uthathe imali yekuku ngoba ukuthula angikuthole emoyeni wami. Ngiba sacabanga ngale nkuku kube khona into engidlayo. Ngiyacela ukuthi thatha kule imali yekuku. Thula umlungu ambuka gumula ibuka ambuka athi mkhulu akaze kube nesisebenza sithembeke nje nawe. Athi ngiyakuthethelela mkhulu. Isono sakho sihlanzile. Athi inkuku lo wayidla ayinankinga. Ngibona ukuthi isono sakho sivumile. Thatha imali uye enganeni yodla nayo. Fika ubone sebhamba eshayela phezulu. Nalama ebhukelana ngamanje icathule lezi zentwanga kuthiwa amatelu. Ethi manje mkhulu khona lapha engiyakhona ngizocela ungibambele. Athi mkhulu kahle mfana. Umuntu usebenza imali yawe lakhe iphakeme. Athi inkuku mkhulu athi yabo indaba yenkukhu ilungisiwe nomlungu. Ngoba kunezinto okufanele siyilungise noNkulunkulu nabesi sikhathi. Amazi ukuthi uhlezi phansi hlobo lulu lenkukhu odinga uyilungise. Kodwa ikhona indaba oyaziyo. Wayenze kujuleni ebusuku abantu belele bengaboni. Uma kuthiwa kuyashunyayelwa kugobhoza inyembezi obuyazi ukuthi isono sami senziwa yini. Nizothi emini namhlanje leso sono wasenza yiso sizokubhalela isango leso. Womkhulu sayixolele hlabelela ngamakhwela yini kwenze njalo uvuka imvuselelo namakhorasi. Khona umthwalo osusiwe nomhlobo. Awukhozi uNkulunkulu kunesono esibambileyo. Sidinga ukuthi sihambe endleleni bazalwane uNkulunkulu esithethelela amacala ethu. Inyeke indlela yokuthethelela icala ukuyovuma izono. Uthi Nkosi angihambanga kahle la. Nkosi amenzanga. Uzamele kufika lelusuku thola kathi indlela yakho inhle. Ngoba siyakhuluma singabazalwane. Sikhuluma ngomuntu owenze kahle nobethanda abantu nowenza lokho nalokho kanti indaba ayilungisanga noNkulunkulu. Njani indaba yakho sahlezi phansi. Masithi asinaso isono siyayikhohlisa. Neyiqinisa alikho kithi. Kodwa into engithandayo masizivume izono zethu. uNkulunkulu wethu uthembekile. Futhi ulungile ukuba sithethelele. Kusuku oluzayo lokuthethwa kwamacala. Injani yakhe indlela. Sushumayelile bayakwazi abantu. Suthandazile bakuzwela abantu bethandaza. Babekile izandla basinda abantu. Kodwa kunjani ubudlelwano bakho noNkulunkulu? Masithi asinaso isono siyayikhohlisa neyiqinisa alikho kithi. Yilo lelizwe salizwa abazalwane simshumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ukukhaya. Sengiqedile ukushumayela. Ngiyafisa abazalwane mayikhona ufuna ukuthandaza nami uthi fundisi endleleni engihamba kuyo akucacile. Ngiyakhola ukukhola kodwa ngihlezi kumnyameni. Ngiyakhola ukukhola kodwa kunezinto engizenzayo. Okungathi makhala icilongo saseNkulunkulu ngabona. Wenzele umakhelwane wakho, wenzele ingane yakho, wenzele umyeni wakho, wenzele unkosikazi wakho. Kodwa ulungisa indlela yakho noNkulunkulu. Mayikhona usho njalo. Yophakamisa isandla sikhulele naye. Masithi asinaso isono siyikhohlisa neyiqinisa alikho. Kodwa masizivuma lezi zono uNkulunkulu wethu thembekile ukuba sihlanze. Asilungise
bese ngathi asonanga kube nezono yiyekayo amanye amakholwa ezenza kodwa uhlukane nazo ungazenzi ngoba ukhona ukugibeleka maye khona osho njalo ngaphakamisa isandla sithandaza ngoba kuze usuku bathanda egameni likaJesu. Haleluya. Kuze usuku lokuthetha kwamacala uzothini phambi kaNkulunkulu. Sayibona izandla eziphakeme. uNkulunkulu akusise mina ngiphakamisa izandla ngokukholwa ngempela sisho umthandazo mhlawumbe ngihamba ngenyawo ngabesaba abantu la ukhona uma ngenyawo sisho umthandazo bese ngiyavala. Haleluya. Haleluya. Sizosho-ke nomthandazo kanye thina siphakamise izandla sithi Nkosi uJesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi inkosi. Ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi uJesu kwabafileyo. Ngiyacela Nkosi uJesu ukusindisa usathana ngomfuni namadimoni ngomfuni. Ngiyacela ubambe ngesandla ukhulule manje ngasathana ubambe impilo yami uze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga Nkosi uJesu egameni lakho. Amen. Ake ngikhuleke. Abawethu bonamandla bonke Baba weNkosi yethu Jesu, ngaba abantwana bakho babonile ubona